Mzansi neAfrika kubingelela umlungu wegodi ephansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu othukela kwadungeka iziziba indoda emnyama le esehlasini elimnyama ephakela izingwe nezinyama sifusu yesabeka intandane ekhotha amanxeba le umanuka njengomzondo kwabakubo sikuthatha isikhathi bengithi ngizoke ngidlale phansi nani Mzansi neAfrika ikakhulukazi kulolu hlelo lwethu kwaMlando Matrix ke ngibonke sihlanganise inkolongwane zama subscriber kulolu hlelo lwethu okusho ukuthi nami sengiqashiwe ngokugcwele lapha ka YouTube sengiyasebenza ke manje sekuyiminyaka eminingi edlulile silokhu sindawonye nabaningi silokhu sulanda suhlahlela sudingida lo mlando kushiwe kuningi nanenena kuzuza ngiyajabula futhi uma kukanjalo sisazoqhubeka nje silokhu sundlalela suhlahlelela lo mlando wethu so ke bengiza ngidlulisa ukubonga okukhulu ukubonga okukhulu mhlawumbe niyenizwe lapha kaMlando Matrix sikhulume kakhulu ngobumbano ukuthi hey bafowethu asibumbaneni ingane zakwethu isikhathi sebi nemisebenzi ayikho uma kungenzeka usakhona kuwena izinto ziyashintsha kakhulu manje zibuyela ngapha la sizama ukuphemba khona njengamanje bathi izinto ezoba digital njengamanje so ke kungakho manje ubona engazi ukuthi igaga seliningi lifudukela ngapha kulezi zobuchwepheshe njengoba naso sibona sesilapha kaMlando Matrix senza lolu hlelo lapha kwa YouTube so ke ukuhlanganisa lama subscribers amanga akase ngifake nami etohweni kusho ubumbano olukhulu Mzansi neAfrika engase singaqhubeka nje siloko sikwenza lokho ngoba abantu abaningi abakaqapheli mhlambe baye babone lapho bevula bebheka lapha na ku YouTube ama video ahlukahlukene babukele basitshele nje ukuthi hayi kumane kuyichithela isizungu bayadlala laba bantu cha umsebenzi lo zingane zakuthi asingasaleli emuva kanti kuyadinga ukuba sisupportane akusesizona isikhathi se-competition lesi nesokukhompetha ukuthi ngifuna ukuba ngcono kunosibani ngoba kungenzeka njengamanje uyi-breadwinner ekhaya unomsebenzi kungenzeka uphambili noma umsebenzi nje ungenzeka ukufakela imali ukuze ukwazi ukunakela ekhaya kodwa nje izinto zishintsha njengamanje baveza ukuthi kungase kwenzeke imisebenzi ilahleke sisiya ke sishintshe nje lapha kaMlando Matrix namhlanje ke sikhulume ngokunye okuseceleni siyazi ukuthi sijwayele ukugxila kakhulu emlandweni siyawuvubukula umlando kodwa siyafuna futhi ukuqopha umlando ngoba lokho esikhuluma ngakho njengamanje kuyokwenzeka lapho kuyevula le video hlangabezana nayo uthuke ushayisa phezulu kwayo bese usawazi umlungu uzwa kwakhuluma ngalento le nakho njengamanje siyenzeka nathi siyezwa kuyashiwo kufika njengamanje ama-artificial intelligence AI iwo manje kuthiwa senze umhlanganiso so ke ukubumbana kuzosisiza kungenzeka mhlawumbe ngizobeka nje ngolimi lwasemgaqweni mhlawumbe kunentwana ekhaya engasebenzi thengela intwana idatha uyifakele mhlawumbe lapha yana noma ifiber ikwazi ukuxhuma lapha ivula i-channel lapha ku YouTube ngiyaqinisekisa ukuthi umsebenzi lo so kuyokwenzeka lapha imisebenzi ilahleka le ntwana mhlawumbe kungenzeka nibuka nithatha kancane ekhaya evula i-channel kuthiwa hayi kumane nje umane udlala ngesichazo uchitha isikhathi lo siwestela ugesi la ekhaya kuyokwenzeka mhlawumbe kube yiyona eyoba i-breadwinner ngoba lapha imisebenzi ilahleka cishiwe mhlawumbe njengoba zonke izinto zifuduka manje zibuyela ngapha ziba digital mhlawumbe iyosala i-channel yentwana yakho kube yona enikwazi ukudla ngayo ekhaya so ke okunye cishiwe mhlawumbe esifisa ukuveza nje ukuthi mhlawumbe uma ekhona ama YouTubers lapha ngaphakathi ekhaya kwelakithi eMzansi neAfrika afikile kuma subscribers ayisigidi nangaphezulu cishe mhlawumbe ambalwa kakhulu
kodwa uma uzobuka kwamanye amazwe abantu abaningi bayiba ubheka njengomsebenzi ngempela lo msebenzi owenziwa lapha kwa YouTube. Abaningi badla ngawo bayasupportana, kodwa okubuhlunguna kakhulu ukuthi uzothola ukuthi isupport eningi bayithola ngapha ngakithi, kodwa thina lapha ekhaya sisupportana. So ke kuhle ukuthi sikucabangele lokhu. Sikhala ngokulahleka kwemisebenzi, kodwa nawo umsebenzi asisupportaneni. Uma uye wasubscribe lapho ubukela ivideo yothile owenza lo msebenzi, qiniseka ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uma kuye kwahlangana amahora ayinkulungwane ezine 4,000 bese kuhlangana nama-subscribers ayi-1,000 ayinkulungwane, usumfakile emsebenzini umfowenu noma udadewenu. So ke sekukuyena-ke manje ukuthi enze sure ukuthi i-content yakhe inesiqi, inequality, lokho kuyomenzela ukuthi ama-views abe maningi, then bese kwazi ukuthi akwazi ukuthi aholelwe kahle lapha kwa YouTube. So ke asifuni ukuba nomona, asifuni futhi ukubukelana phansi, ngoba kwesinye isikhathi lokho kubukela phansi uthi uyaqalazela ilanga ukubolisa kuphezulu. So ke sisupportaneni. Uma kungenzeka we-YouTuber encane noma ubhekwa njenge-YouTube encane lapha ngaphakathi ekhaya kwelakithi, awukuphendukele ngapha kaMlando Mathi kusufika usubscribe. Nawe mbukeli kungenzeka ubukele njengamanje, kungenzeka ukuyithatha kancane lento esiyenza lapha kwa YouTube, kodwa umsebenzi lona. Lapho ubukela ivideo yethu, subscribe, ulike. Noma kungenzeka kwesinye isikhathi mhlawumbe ngeke uzubukele njalo, kodwa awucabange mase kuthiwa siba nama-subscribers ayimiliyoni kule channel esikuyona njengamanje. I-second lakho libukelile noma u2 seconds noma u5 seconds, usho lukhulu. Usho lukhulu ngoba labo 5 seconds uma uba times ngesigidi kuphuma amahora amaningi kakhulu, bese siyakwazi ukuhola. So ke uyabona ukuthi kwanda amathuba emisebenzi. So ke uma sizokwazi ukuhola ngaleyo ndlela, kunemisebenzi eminingi esiyenzayo lapha. Uma siqopha lama video kudinga uku-edithwa, kwesinye isikhathi amanye adinga ukuthi kube khona umuntu ozokwenza ama-thumbnails, zonke lezo zinto lezo. So manje uyabona manje sesizokwazi ukuyihiba le msebenzi, siqashe abanye abantu abangakwazi ukwenza lo msebenzi, benze izinto zibe lula, sigxile nje phela thina kuphela ekwenzeni i-content. Ithi mayisihlangene mhlawumbe singasula ngisho nomuntu ongasishutha, then bese beyasi-edithela. Uyabona sekwanda umsebenzi lapha abafundi baningi abahleli emakhaya, othola ukuthi bahleli nje emakhaya, imisebenzi ayikho kodwa bahleli nalama qualification. So ke asiyibheke njengomsebenzi lento esiyenza lapha. Uma siyibheka njengomsebenzi izophakamisa abantu abaningi okungenzeka bahleli emakhaya njengamanje abanayo imisebenzi. So ke asisizaneni zingane zakwethu, singakhompete. Sasilibone lelo hlelo oluphakama, luhlanganisa isigidi zama-subscriber, bese kuthi nawe uvula i-channel yakho. Mawuze uyivulile i-channel yakho ufake lapha kuma-comment, sizobanxusa abalandeli nama-subscribers e-channel ukuthi bafowethu basupporteni nabafowethu abanye baphakame. Lapho usotholela umsebenzi bese ugxila kwi-quality, umsebenzi wakho ube nesiqi. Uma uye wenza kanjalo lawo, sizophakama sonke, sibumbane, sisizane futhi. Uma niye nenza kanjalo ake kube kukuhle kakhulu. Abaningi mhlawumbe bangase babe nomuzwa ukuthi mase sibaningi kakhulu no YouTube nawo nathi sophelelwe imisebenzi. No, indlela odla ngayo YouTube udla ngama-adverts. So uma bebaningi abantu abaqoqana noma bahlangana enkundleni, nabo badla kakhulu ngenxa yokuthi ukubola kwalama-adverts ukwanda kwemali. So ukwanda kwemali kusho ukuthi nathi njengoba sanda sigxila kulo msebenzi sizodla futhi. So ke yilokho ake sivule manje amehlo nathi ke sibuke njengazo zonke ezinye izizwe, sisupportane,
singadlelani umona, singabukelani phansi. Asibumbaneni into yinye siye phambili njengesizwe. Siyabonga kakhulu Mzansi Afrika.